Yimi mama uzombona kanjani uphakathi? Sabona mama kunjani? Uphi umkakho? Khona endlini. Uphi umkakho umbize ngifuna ukumkhuza ayekela amanyala akhe la. Amanyala? Yebo amanyala. Usenzeni? Uhambe khomisa abafazi abantu khomisa umfazi wakho. Baba. Yebo nkosikazi. Ufuna yaphandle la. Le visit. Hawu. Lento kanti Mahlalela ohlala lapha. Kanti wena ukhombisa umfazi wami uhamba njani? Umfazi wakho Yini ukhombisa umfazi wami? nkosikazi. Baba. Uhamba ukhombisa abafazi bakho. Hayi angikhombisa umfazi. Mdala amani uzongixabezela nkosikazi. Nkosikazi lentizweni nje. Kambe sho ungishiye endlini khona ukhombisa abafazi bakho phandle manje. Azange ngilokhu azange. Mahlalela. Umfazi wakho ukhombisile. Umkhombisa izolo akwazi umfazi wami. Ubuze ukuthi yena ubetheni kimi. Wembandishela umfazi wakhe nje. Wembandishela. Mina ngizosithutha phela. Ekubhandithela amadoda emaningi kangaka nguwe wodwa obonayo. Landelela abafazi bakho Mahlalela. Kuze umfazi wakhe agqoke kuhle. Singabantu obonayo nguwe lamasingana abanye abambona. Hayi mdala ungakhuluma umthinta phela. Ngikhulume nsezana akuthinti ngiyakuchaya. Uyachaya nyabuya lenhloka manje. Ubonene umfazi wakho. Ngiyakiza lenhloka manje. Mama ukhalimela umfungako lo. Ngizabula nje ngevukayo. Abula. Nkosikazi mana ngumtshela umdala uyadelela ufuna ukuzongichithela umuzi wami. Manje abantu unkosikazi masingisi. Ngiyadelela ukhambukuphi problem. Ukhombisa abafazi bakho. Ugoga lafu. Ugoga lafu wena nguwe wedwa obonayo. Nguwe wedwa obonayo. Uzavuka. Nguwe obonayo. Uzavuka yakutshela. Nguwe obonayo. Akeleke into lezi. Akeleke into lezi. Uthi uzathina namababa la Mama ukhuluma la ngiyabuya lenhloka manje. Ngiyeza manje lenhloka. Ngiza manje.